Shosho sangena necapha sangena singasangqongqozanga nohlelo lwakho oluyintandokazi ekhaya Jikelele sivukile ke sila ngiyazi ukuthi abanye basatabuluka Nkosi yami bayencenga abanye bakhala ngokuthi awu angizwangi alarm yazi ikhale ngizumekile lalela ngikuhlebele vele uthela amanzi endishini bese weqa nje kanye kabili awu mntaka bawe nizobusufana nogezile shona khona usiyobona kahle usubuya ntambama igama lami ngunoxolo kaMtshali Mwali sikuphathele konke ungafisa ukwazi indaba ezemidlalo njalo njalo kana ngihambi ke ngedwa ngihamba naye ikholosa wakwaLubisi uMadlongothi yebo makoti kunjani ngiyaphila njani wena ngiyafila da hawu cela uzusigodizele apho upheka into evuthiweyo lalela mase ngishaye nje nafuneke wazi ukuthi hayi andifuna uba ube sekitchen ndikufuna eziko no not kitchen ndikufuna uphethe intonga ucephula uvuthile umlilo makoti sithembe wena Lithilo ikhwitsho masipotise kumakhaya ngamakhaya enibukele nikuzo ngoko ke sivula inkqubo yangolwesine ezinsukwini ngethemba lokuba kule nkwanca nizithe uhambo ngeegyasi enizigubhulule ezityesini nezashiywa kaloku ngobawo omkhulu ndicela uDlamini onhlanu ozikhali amaqwathi ohlathi orhadebe ofaku ochawu obhele tingabalibali kaloku Dlongothi kwinkqubo ke namhlanje siza kuwe ekhaya lambathi siphethe uthotho lwendaba eziquka umba kasasa eKZN izikhukhula ezixakileyo phantse kwilizwe liphela imidlalo yePSL ibiqhubeka phezolo nokunye ke okuninzi wena nje hlala uthi zava ubukele inkqubo yakho oyithandayo ndimlo ukholosa kaLubisi uNonkanyezi ndinguMadlongothi Mazipho Mamshukuma umazondwa ngezinto zakhe masitshaye iqhuma All 54 countries have signed the African Continental Free Trade Area Agreement. Iyaqhubeka namhlanje indibano yeqonga leParlamente elenziwe ngabathunywa abavela kumazwe eBRICS lenhlanganiso ke yakuthatha insuku ezintathu. Sandele kwelamathongo esishoshovu somzabalazo uAziz Phahado bese neminyaka engama-82 ubudala kanti ke wake wasebenza njengephini likaNgqongqoshe wezobudlelwano namazwe omhlaba. Hallelujah linamandla kamali kaJesu sanibonani babukele emakhaya igama lami usibubhana the gospel dude ngila ekhaya Jikelele keep watching ekhaya Jikelele siniphathele kumnandi umdlalo neindaba na yonke into oyithandayo God bless you. Lithe selizlahlile kunina izolo kwangena izindaba ezithi enye yezingqalabutho zeANC uAziz Phahado isidlulile emhlabeni. Umzuzu wayo wokugcina ufike isemzini wayo eGoli ineminyaka engama-82 ubudala. Phahado wabe eyiphini likaNgqongqoshe eminyangweni wezobudlelwane namazwe omhlaba phakathi ka-1994 kanye no-2008 waphinde waba yilungu leParlamente phakathi kwayo leyo mnyaka kanti ke wafulathela elakuleli kungakapheli noma kungakapholi maseko nje kuphothulo icala eladuma ngeRivona trial lapho kwagejwa khona udilika jele ezinye zezigayigayi zomzabalazo okhona kuzo ubaba uNelson Mandela ubaba uGovan Mbeki kanye nobaba uWalter Sisulu. uPhahado wabuya ekudingisweni ngo-1990. Indibano yensuku ezintathu yeqonga laseParlamente elihlanganiswe ngabathunywa abangapha kwama-200 abaphuma kumazwe eBRICS iqalile phezolo eKempton Park eGauteng. Le ndibano ke ivulwe ngusekela mongameli welizwe uPaul Mashatile kwaye kujonge ukuba onke amazwe eBRICS omeleze ubudlelwane bawo kunye neendlela zentsebenziswano. Ngesikhathi kuvula lo mhlangano iphini likaMengameli wezwe Paul Mashatile litshele izethameli zawo ukuthi izwekazi eAfrika likulungele ngokwanele ukubamba iqhaza eligqamile emaqondana nokuhwebelana kanye nokufukulwa komnotho ebalazweni lezimakethe zomhlaba. Africa is moving towards a single African market. All 54 countries have signed the African Continental Free Trade Area Agreement. We are well on our way to creating the world's largest free trade area. Kepha ke umholi weUDM ukholwa ukuthi udaba lokuhwebelana okungenambandela kumele lucutshungulwe. Well, the issue of currency still needs to be debated because
one mustn't just get too excited by mere rhetoric statements, because look at who are we trading with? What is the outside world doing out there? Kusenjalo elinye lamalungu amasha enhlanganweni ye-BRICS nokwi-United Arab Emirates lithemba ukuthi lizoba nomthelela omuhle kulenhlangano. We see that by joining BRICS, there is great value that we can add when it comes to playing a role where we promote the issue of peace, the issue of coexistence, and the issue of understanding the role and accepting that each community and society and nation should enjoy that prosperity. Kulindeleke ukuthi kusasa amalungu eshayamthetho se-BRICS adingide ngeziphakamiso okuvunyelwane ngazo emhlanganweni wenyanga edlule, okufaka phakathi udaba lokuhwebelana ongenambandela kanye nenkinga yokuguquguquka kwesimo sezulu. Ukuqinisa ubudlelwano nokulandelela ukusebenza kweinhloko zembuso emazweni e-BRICS ngenye izinto eyiseqhulwini engqungqutheleni yesishagalolunye yosomlomo emaphalamende emazweni e-BRICS. Le ngqungquthela eqale izolo ihleli e-Empress Palace eGoli. Inhloso yesigcawu sephalamende uqinisa izinqumo nezivumelwano ezathathwa engqungqutheleni eyayibanjwe izikhulu zamazwe omhlaba e-BRICS ngenyanga edlule. The legislature and parliament has a responsibility to ensure that all parliaments are empowered enough to ensure that the heads of states. Izingxoxo ezithinta ubudlelwano bezohwebo, ukuthula nezokuvikela, ukuguquguquka kwesimo sezulu kanye nokuthuthukiswa komnotho zizoqiniswa futhi zidingidwe kulezi insuku ezimbili. We are playing host to global leaders of our legislatures to come to our country and map out some of the enablers of implementation of those key policy decisions around BRICS, using the legislative power of parliament to create enabling infrastructure. uGeorge uthi kugxilwe kakhulu ekuqiniseni ukusebenzisana kwamazwe omhlaba kanye nezithunywa zephalamende ukuze kuqinise ubudlelwano beBRICS neAfrika. Amalungu ephalamende kanye namalungu avele emaqenjini ahlukene zombusazwe ahambele ingqungquthela. This paradigm political shift which is currently at play insofar as the growth of BRICS is concerned does require closer inspection to ensure that whatever is happening is above board, legitimate, and so parliaments need to strengthen their own internal mechanism. It's a progressive platform which must be encouraged, because in the original conceptualization of BRICS, it must not just be government-to-government relations, it must be people-to-people relations, parliament-to-parliament. There must be many other activities as well that are promoted. Would like to see a strengthening of the forward movement and growth of the BRICS community so that we are able to uplift the conditions of the people of Africa. Mase kuphothulwe konke kwavunyelwana kuzocikicwa isivumelwano esibhalwe phansi. Isebe lezolimo kwiphondo lentshona koloni lithi uphando lwethutyana libonisa ukuba umonakalo obangelwe zizikhukhula uzaxabisa i-1.4 yezigidi zerandi. Undazwe sesihlaselwe izikhukhula ihlandla lesibili enyangeni ezedlule. Kushone abantu abayishumi-1 ehlanganiswa nezingane ezine. iWestern Cape isifundazwe esinezithelo eziningi nokudala amathuba emsebenzi kuhlondlobalise imboni yezolimo. Njengoba uphenyo lisaqhubeka nje eindaweni eziningi ingakangeneki, le mboni ingase ilahlekelwe imali eningi. The Western Cape is responsible for 55% of South Africa's agricultural exports. So this certainly will have a negative impact. Also, our economic modeling shows that if you have a 5% growth in exports, you create 22,000 new jobs. Amadamu agcwele ayaphuphuma. Kubukeka sengathi isimo sisazoba nzima kakhulu. Also in the Botrivier, the Grabouw area, Verliesdorp area, we believe there's quite a lot of damages to infrastructure, but we trust that the damage will be limited, just a small area in that specific district. Ukuguguleka komhlabathi kusazoba nomthelela ongemuhle ezitshalweni. Izikhulu zikahulumeni wesifundazwe zidingida izindlela zokuhlenga inqalasizinda.
Second thing is then to gather the information to prepare a cabinet submission to do the application for the declaration of the disaster. That's what we do now. Also supporting farmers in terms of rivers that were destroyed, low water bridges that were destroyed on farms. So that's what we are busy with right now. Lesifundazwe sesifake isicelo sokuba sihlonzwe njengenhlekelele kulandela izikhukhula. Sisalinde impendulo kuhulumeni kazwelonke. Umndeni omfana owanyamalala ngesikhathi esesikhungweni sokusoka esingabhalisiwe ngokusemthethweni uthi ufuna impendulo. Lo mndeni uthi sekuphele unyaka indodana yawo ingazi ukuthi yashonaphi. Lo mfana wase-Itsoseng ngasesoshanguve kubikwa ukuthi wayiswa kulesi sikhungo umalume wakhe ngaphandle kwemvume yabazali bakhe. Wagcina ukubonakala kule ndawo mfanyana esikhathini esingangonyaka esedlule. Walethwa kulesikole sokusoka umalume kanye nomngani wakhe ngoNhlangulana nyakenye. Umngani uthi ngisho noma befika uzombheka umfana lapha kwathi ngokuhamba kwesikhathi sibephindele entabeni wathi umnikazi walesikole akaze abhalise lapha. Uthi umnikazi walesikole uyaphika ukuthi lo mfana akwabhalisa lapha. Irolisa ithi izikole zokusoka ezivulwa ngenxa yokwenza inzuzo ikona ekukholela ekutheni kwanda isibalo sabantu abanyamalalayo. If you go to these illegal initiation schools, you will find even the boys who are not in their families practicing this culture are forced to go to the initiation schools because they are just after money. Umnikazi walesikole oneminyaka engama-30 nomuvo uzovela enkantolo kusasa eyobhekana namacala okunyamalala kwalomfana. Abazali banxusa ukuthi baqinisekise ukuthi izikole zisemthethweni nomnyango wezomdabu ngaphambi kokubhalisa izingane zabo. Abahlali belokishi yaseLamontville kumazantsi weTheku abambisani nokuvalwa kweposi kule ndawo. Ezisiqibo sibangele ukuba abahlali bakhuphe imbalelwane yokuvulwa kweposi nanjengoko iza kuchaphazela kakhulu abantu abadala abadla umhlala phansi. Umnyango wezezimali kuzwelonke udalula ukuthi isimo sezimali se-South African Post Office siyaqhubeka nokuba sibi nakulonyaka. Ungqongqoshe wezokuxhumana uMondli Gungubele uthe amagatsha angama-318 asevaliwe ezweni lonke kusuka ngomhla ka-1 kuMbasa ngo-2020 kuze kube umhla ka-5 kuNhlaba kulonyaka. Iningi labahlomula izibonelelo lisebenzisa iposi ukuhola isibonelelo. Izinkinga iposi elibhekene nazo ziholele ekutheni abantu abahola isibonelelo sikahulumeni abangaphezulu kwezinkulungwane ezinhlanu bangayitholi imali yabo ngenxa yezinkinga zobuchwepheshe. Kwathiwa iyandiza emoyeni ngaya kasasa kwathiwa ikhona imali eposini banganginikeza kwaku-April. Kwawu-April, kwawu-May, kwawu-June, kazohlala ngoJuly imali yami. Izakhamizi zikhathazekile ngokuthi ukuvalwa kweposi kule ndawo kuzoba nomthelela omubi kwabahola impesheni. Siqhubeka iposi kepha ke ngoba siyazi ukuthi amahemhem ayasho ukuthi ayaphela amaposi izwa ngabo laba abaholela bakasasa. Ake siboneke abasibonela indlela ezobalula kwabantu abadala. USasa weluleke abahola impesheni ukuthi basebenzise ezinye izindlela zokuhola. Sikumkhankaso okwazisa abantu bakithi ukuthi banelungelo yokuyishintsha indlela abayithola ngayo imali mekukuthi ke kunomuntu ofuna ukuyishintsha indlela ayithola ngayo le mali esibonelelo. Estatimendeni uhlangothi lwabatakuli bebhizinisi eposini bathi iposi lafaka ngaphansi kwabatakuli ibusiness rescue ngenxa yokuthi banezinkinga zemali. Ngingonhlakane Phumagwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Ukuqondiswa kwezigwegwe kwamalungu e-EFF ePhalamende sekuhlehliselwe isikhathi esingaziwa. Lokho kudala ukuthi oyephakamise ukuthi kulalelwe leli icala lokuqondiswa kwezigwegwe ecele ukushenxa kulo namhlanje noma izolo ngezizathu ezahlukahlukene. Le yimibono eyavela ngo-August walonyaka uphelileyo ngexesha amalungu e-EFF enyanzelisa kuba umongameli Cyril Ramaphosa aphendule ngokubiwa kwemali eyayifihlwe kwisofa kwifama yakhe yasePhalaphala. Kwaye kwavela umbhodamo aze amanye amalungu e-EFF akhutshwa. Amalungu e-EFF amathathu uVeronica Mente, uNazir Paulsen kwaye noKhanya Ceza baza kujongana namanyathelo kodwa igqwetha ebiliza kukhokela ubungqina lirhoxile. Whether I like it or not, you know,
there may be some allegation that I've taken sides. We had no objection to Mr. Arens's withdrawal. We understand his position, and we wanted to express our commendation to him for taking the cautious approach that he is taking. I agree with him in terms of the presumption of bias or perception of bias that there could be. So, Chairperson, I would propose that we accede to his request to be released. As a community, we shouldn't complicate any of these reasons that he advanced, but for us is to accept. Kodwa umbutho we-EFF lenkqubo ithatha ixesha elide. We must underscore the delay in justice that this entire development is going to cause. Akhona namanye amalungu e-EFF aza kujongana nenkqubo yoluleko emva kokuphazamisana neenkqubo zasepalamente ezibalula intetho yobume besizwe kamongameli ebutsheni balonyaka. Kwiindaba ze-SABC, ndingubulelani Philip Palamente. iRise Mzansi ithi isichithile isimemo samaqembu abusa ngokubambisana akuleli sokuthi ibe ingxenye yawo. Umholi waleli qembu Songezo Zibi uthi lokhu ngeke kulisebenzele lakhe iqembu. Umfelandawonye wamaqembu ahlukene kwezombusazwe kuleli usufinyelele eqenjini iRise Mzansi ngenhloso ukuthi nayibe mdibi munye. Kodwa leli iqembu lenganyelo uSongezo Zibi lishaye phansi ngonyawo. We've also been asked by some would-be donors that would get assistance if we are part of the multi-party coalition. And there are money that we could have got by now if we had been part of that, but it doesn't work because the very formulation of it is premised on fighting the ANC and the EFF. Njengoba amaqembu ezombusazwe kulele ilungiselela ukhetho lwangonyaka ozayo aseqalile ukuhlanganisa uhlu lwamagama amalungu azowamela azothunyelwa eshamthetho zezifundazwe nasephalamende. iRise Mzansi izosungula indlela abazohlolwa ngayo abamele yona. We will have a number of actual steps that are put in place and processes to manage that, one of which will also involve the appointment of an independent nomination and vetting committee, which will include, again, several people who are highly regarded in society and whose track records are essentially well known and well defined. Kusenjalo leli qembu lethula izinto ezimqoka ngalo okubalwa kuzo ubulungiswa kwezomnotho, ukwakha isizwe, indlela elihola ngayo, ukuguquguquka kwesimo sezulu kanye nokuba neqhaza emphakathini. Inhlangano engenzi inzuzo iPartners for People and Planet ihloniphe izikole zaseThekwini ekhombisa ukuyinikela ekongeni amanzi. Lokhu kulandela uhlelo lwezinyanga eziyi12 lokuqeqeshwa kwabafundi bezikole eziyi15 ngamasu okonga amanzi kanye nokubaluleka kwawo. eThekwini ikole bengenzi kahle kongiweni kwamanzi nenqazinda endala amanzi achazayo zikhethwe inkampani yezemvelo ukuba ziqeqeshelwe othisha nezingane zesikole ukuba babe amanxusa amanzi. TBP wasifundisa ukuthi abantwana ababe nezipakupaku abayiphathayo bafike nazo esikoleni and then bangagcwali nje lapha kumathepha bamosa amanzi aqhaze nje noma bewasha futhi okunye noma bewasha ngoba bayadlala esikoleni ukudla nutrition uma sebedlile kuba khona amaloko basin. uTBP usisizile wasinikeza ithuba lokuthi asitshele nokuthi asenzele ompompi ababizwa ukuthi ama push tapes. Ingane zaka grade 6 ngomsombuluko nangolesihlanu bayakwazi ukufunda imitha yamanzi. Le nhlangano engenzi inzuzo inxusa imphakathi ukuba iqikelele ukusetshenziswa kwamanzi ngendlela efanele. So we really needed to do something drastic and not just patch or fix a leaking tap, but to actually improve the whole infrastructure to make sure that it functions properly. Lolu hlelo luzosatshalaliswa nakwezinye izifunda. Nginguvusi Khumalo eThekwini. Kanti ke mbukeli ake sibheke kwezomnotho. Beluphansi lwerandi ezimakethe izolo kusihlwa. Irandi libiza 24 cents kupondo
R1.30. Johannesburg Stock Exchange ivale inkomba yezabelo iphansi zokusihlwa. Igolide libiza $1,884 i-ounce, iplatinum libiza $80,904 i-ounce, uwelo ngahluzi ubiza $96.07 umphongolo. Okwamanje ke mbukela sinje ke ngapha ngasedolo sizobuya emva komzuzwana. Siphethe sikwamukele ke mbukeli lapha ekhaya Jikelele sibonga kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi. Selokho kwasenhlo imbhikisho ibamba iqhaza limqoko ukuletha uguquko lapha eNingizimu Afrika. Umbiko wekhomishana yamalungelo abantu iSouth African Human Rights Commission yango-2018 ubonisa ukuthi iminyaka yonke kuba nembhikisho engaphezulu kweyinkulungwane eziyi-13,500. Imvamisa ke okushoshozela lembhikisho ukungagculiseki kwezakhamuzi emphakathini edla imbuya ngothi. Ukucubungula kabanzikelo ludaba nokusebenza kweSouth African Human Rights Commission sixhumana ke nesinye seyikhulu kule komishana uZamantungwa Mbeki. Zamantungwa asikubingelele sisikwamukele ekhaya Jikelele sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje kuseni. Ngiyajabula ukuba khona. Njengoba nje umbiko wenu ukhomba ukuthi imbhikisho eyenzeka kuleli ngonyaka iba ngaphezulu kweyinkulungwane eziyi-10,500. Engabe lokhu kusho ukuthini ke ngokusebenza kweyinhlaka kahulumeni lapha eNingizimu Afrika? Lokho kusho ukuthi abantu abajabulile neze njengokusebenza kukamasipala kakhulu, njengokuthi omasipala bebenikeze amanzi, bebenikeze ugesi nezindlu. Abantu balana eSouth Africa abajabulile neze. Mabengajabulanga ke kusho ukuthi bayakhona estradini bayobhikisha. Uma ngabe ke sebeya kuyobhikisha ke Zamantungwa nje basiza ukuthi nje kuba yikhathi eziningi lapha eNingizimu Afrika. Engabe nina ke njengekhomishana ukuze phela ngoba amalungelo abantu ashawa indiva ngendlela eshaqisayo, ingabe zikhona yini ke izinyathelo nini enithathayo nibamsane nezinhlaka zezomthetho ukuze kusizakala abantu? Kuningi esikwenzayo thina siyinhlangano yamalungelo abantu. Sike sihambe sibe nento ukuthi sibiza nge-complaints handling. Lapho abantu nabantu umphakathi nomphakathi ongabhalela khona i-commission usho ukuthi bona inkinga ababhekane nayo iyini. Kulokho nje 2 weeks ago besise-Sedibeng sikhuluma nomphakathi wakhona nomasipala wakhona ngezikhalo zakhona zabantu abase-Sedibeng bekhala bona ngezindlu abangazitholanga. So kuleyo into umuntu mayefikile khona e-commission kubalulekile kuphoqelekile ukuthi thina siyi-commission sisithathe leso sikhalo sabo sisiso kuleyo department leyo irrelevant siza ukuthi baphendula kanjani bese senza siyaqiniseka ukuthi lento abakhala ngayo bewumphakathi bayakwazi ukuthi bayayithola. Manje ke nina njenge Human Rights Commission yini ke enibese niyenza uqinisekisa ukuthi uhulumeni uyaphendula ke mangabe senifikile khona ukuze kufezeke kumsebenzi wawo oshicelelwe kumthetho sisekelo wokuthi uhlinzeke umphakathi ngeyidingo nqangi? Kuze siqiniseke ukuthi uhulumeni uyaphendula kuningi esikwenzayo. Ikhomishana inawo amandla yokuthi isuphine kusho ukuthi through iNPA sikwazi ukuthi siqiniseke ukuthi umuntu uyafika ngaphambi kwethu thina commission ezophendulela lezo zinto thina esimbize zona o simbuze zona makuthi yena loyo muntu akayiphendulanga incwadi zethu bese siyikhomishana yamalungelo abantu siyakwazi futhi ukuthi siye enkantolo sike saya enkantolo eMpumalanga nakwamanye ama-provinces lapho sifuna ukuqiniseka khona ukuthi uhulumeni uyaphendula futhi uhulumeni uyakwazi ukuthi anikeze lento ebesithi thina ile community o lo muntu befike kuthina akazoyicela. Ngiyazi futhi Zamantungwa ukuthi njengoba nje ni Human Rights Commission ni Chapter 9 institution niyafana kanjalo nehhovisi lomvikelo womphakathi manje nezenu mhlawumbe izincomo eniyenzenze noma niqhamuke nazo kuyimpoqo ukuthi zilandelwe ngikuzwile ke ukhuluma ngendaba yokunikela izinkantolo kanye nokusaphina. Kuqinisile kunjalo ohulumeni ngaphambi ukuthi thina si-release i-report kufana mhlambe nale report le ephume 2 weeks ago le yamanzi eKZN naseLimpopo into esijwayele ukuyenza ukuthi ngaphambi ukuthi i-report liphuma bona labo bantu asingababuza mhlambe ukuthi ama-respondent whether upresident or i-department ethile or umuntu oyedwa
manekile kuleli report uyanikezwa yena ithuba ukuthi ethi nali i-report sizolikhipha leli report uyabona yini wena ukuthi faneke uyenze ini na so ngaphambi ukuthi nama report ukuthi siwakhiphe siyabanikeza wonke ama department naye i-presidency and amanye ama report ngokomthetho siphoqelekile nokuthi siwanikeze yena umongameli azi ukuthi thina siyi-commission sifanele siyiphenya lento and besiphenya lento and nakomthetho futhi ku-Human Rights Commission Act ambomasipala ama-department aphoqelekile to cooperate with the functions ye-Human Rights Commission mabebona ukuthi asibonani neselinye nabo bavumelekile ukuthi nabo basise enkantolo. Manje mangikulalela zaMantungwa ngiyacabanga nje ukuthi mhlawumbe uthini umbono wakho mayelana nokuthi njengoba uchaza nje ukuthi mhlawumbe kunokuthi abantu bayedialadini bagcine sebemosha nengqalasizinda mhlawumbe ikuphi okufuneke bekwenza kulula ukuthi beze kini njengecommission balethe izikhalo zabo bese kuba yini enizedlulisela eindaweni lezo okufuneke lezo izikhalo ziye khona. Kunjalo siyabagqugquzela abantu ukuthi beze thina besisebenzise njenge chapter 9 institution siyatholakala kuwonke ama province lapho sikhona siya assess complaint sizama ukuthi sibe on the side of community abantu kodwa uzobona sisukuthi frustration kuba isikhathi lapho kuzothatha khona ama processes ungacabanga ukuthi mawunesikhalo mhlambe samanzi ukulinda olunye usuku kuba into frustration kuwena that's why abantu bebona ukuthi ama processes whether ama process kamasipala or ama process wa department or wonke umuntu wokuhulumeni athatha isikhathi eside nisebabona ukuthi ungcono bona bazithathele izandla bayenze lokhu bona bakwazi ukukwenza kulokho kubhikisho so sithi thina siyi commission sithembeni abeze nakithi bese sizame sibone ukuthi asikwazi ukuthi sisebenzisane ndawonye khona sizobona ukuthi anje kuphela loyo mphakathi okwazi ukuthi uthole leyo nto oyifunayo but eminye iphakathi sikwazi ukuthi nathi siyisize. Manje mangabeke senihambile zaMantungwa mhlawumbe nahamba nayoxhumana nezinhlaka zikahulumeni lapho kusuke kukhonondwa khona ngokubona kwenu kuye kwenzeke kanjani mhlawumbe izimfuno zabantu lezi abasuke bekhala ngazo bayakwazi ukuthi bayithole okanye mhlawumbe izinhlaka zikahulumeni zihudula inyawo noma zigcine sezibafeyila laba bantu abadla imbuya ngothi akufani sisi kukhona abanye ohulumeni abasebenzayo abakwazi ukuthi bephendule besheshe okusebenziseka kalula nabo abanye omasipala mawucabanga ngenzi sibonele mhlamba sithi emfuleni umasipala under administration so kunzima kulapho ukuthi loyo masipala ukhiphe imali ukuze ulungise izinto zomphakathi wayo sibona ukuthi izinto zeVaal River ne-sewage eyenzakala lapha kumasipala wase emfuleni kunzima ngoba nabo bathi kuthina masebebuya yona leyo mali ayikho i-rand water ebakoleda imali bakoleda imali ku-Eskom so uma befika bona imali iphuma kanzima bese thina siyazama bese siya uhulumeni ophezulu okhokda sithi imfuleni ithi ayinamali leyo mali zabantu bomphakathi sizoyicela la sizoyiqoqoda la kwa-treasury sone lento yaseHamaskala yahamba yoqoqozela imali kuphi ku-treasury ukuthi treasury cela ukhiphe le mali le ukwazi ukuthi ikwazi ukuthi lo mphakathi usizeke so wethu thina umsebenzi ukuthi sazi ukuthi yiphi leminyango kufanele ukuthi siqoqode kuyo uyivuleke ukuze idingo zabantu bakwazi ukuthi bathole lento abayidingayo. Ngokubona kwakho ke futhi nje ke nomsebenzi enwenzayo engabe sengisholo ukuthi ingabe yini okumele ukuthi yenziwe uqinisa izinhlaka zokusebenza kweSouth African Human Rights Commission? Kuningi okudinga ukuthi kwenzeke ukuze kuqiniseke sidinga i-visibility sidinga amahhovisi lapho abantu abakhona yiyo lento esiyicelayo sicela ukuthi in the rural areas senzeke nathi ama-ofisi khona sikwazi ukuthi sitholakale sibe ne-reach kubantu lapha basidinga khona abantu abasemadolobheni bayakwazi ukuthi besithole kalula sitholakale ko-WhatsApp kanjalo kodwa abantu abahlala emakhaya abasitholi kalula siyazama ukuthi thina siye khona siyofike khona senze ama-outreach khona bekwazi ukuthi basitshele izikhalo zethu kodwa kwamanye ama-province mawucabanga ukuthi ihhovisi liloda eNorthern Cape kodwa iNorthern Cape ingaka
sidinga ukuthi sithole amanye amahhovisi khona abantu bezokwazi ukuthi ngempela bayibone ukuthi ikhona le commission yamalungelo abantu iyasebenza isenkantolo ikhona komasipala siyasebenza sizama ukuthi lezo zinto kufanele ukuthi abantu ngaba bayazithola. Manje engabe i-Human Rights Commission iphoqekile yini ukuthatha inyathelo? Niyakwazi na njenge commission ukuthi nithathe inyathelo uma ngabeke imbiko yenu ishawa indiva? Siyakwazi ukuthi ngoba bengishilo ngaphambilini ukuthi siyakwazi ukuthi sithathe izinyathelo umasipala oloyo muntu i-department leyo relevant isukunikeziwe i-report so angeke ithi ayazi ukuthi ibandelekile kuleli report mase kuphela ukuthi sibone ukuthi ayi ngempela abalaleli omhlambe senza nje i-investigation engeke iphumele ku-report mhlawumbe umasipala akaphenduli ngoba bengishila uyakwazi ukuthi umuntu umsephine ngoba ngokomthetho baphoqelekile ukuthi participate and must be responsive to chapter 9 institutions wonke chapter 9 institutions ngoba chapter 9 institutions engayilutho uma ukuthi umasipala or department or even i-private sector ayiphenduli kulezi zinto thina esizibonayo ngoba i-role yethu is to oversee i-oversight so kungakubi ukuthi uthole umasipala odinga ukuthi uphoqwe ukuze uyenze lento ofanele ngabe uyenziwe kodwa kuyafika ke leso sikhathi and kumele ukuthi ngaleso sikhathi nathi sibaphoqile. Zabantu ngoba ngicela nje siphethe ngokuthi mhlawumbe kusinika imininingwane ke South African Human Rights Commission lapho abantu noma umbukelo sekhanga ukwazi ukuthi axhumane nani khona uma ngabe kungenzeka ukuthi bayithola bese simweni lapho bedinga ukuthi balethekini mhlawumbe ukukhona ndakwabo ukuze nidlulisele phambili. Okay, Human Rights Commission inamahhovisi kuwonke ama-province ethu. Umuntu engabheka nje mhlambe online ose-KZN ebone ukuthi amahhovisi abo akuphi. Kodwa siyatholakala naseyingcingweni le eyethu eyalana eGauteng u-011 877 yilena yethu eyalana eGauteng. Kodwa kuwonke ama-province akhona ama-office atholakala na ku-WhatsApp, atholakala na ku-email khona abantu bezokwazi ukuthi be-accessesane nathi kodwa umlaleli maye ngabheka mhlambe na kuma social media pages ethu engabona ukuthi namhlanje sisebenza kuyiphi indawo kuyiphi region okuyiphi iward ngeprovince yayo siyajwayela nje ukuthi sixhumane ngabantu kaningi on ama social media pages ethu Instagram na ku Twitter siyatholakala futhi na ku YouTube page umuntu engabona khona ebona ukuthi yimuphi umsebenzi uCommission oseyenzayo. Sibonga kakhulu ke ngesikhathi sakho Zamantungwa ningadinwa nje ukwenza umsebenzi wokumela phela nokulwela izakhamuzi zakuleli ezidla imbuya ngothi. Ubonga thina siyabonga. Mbukeli besixoxisana ke noZamantungwa Mbeki osebenza eCommissioneni yamalungelo abantu kuleli iSouth African Human Rights Commission okwamanje ke mbukela sinje ke qhu ngapha ngaseyidolo sizobuya emva komzuzwana. Sibona sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. IMorocco isiqokwe njengezwe elizosingatha imidlalo yamanqamu omqhudelwano wendebe yase-Afrika, iAfrica Cup of Nations engonyaka u2025. Kanti ke kuyaziwa ukuthi phela sekunesikhathi lelizwe lisenyakatho ezwenikazi lizama ukufaka isicelo kodwa kungalungi. Phela ke yasifaka isicelo sokusingatha umqhudelwano wendebe yomhlaba ngo2010 kodwa hayi yakhala ngaphansi. Ukuxoxaye kabanzi ngalokhu sixoxa noSibusiso Madonsela womsakazo uKhozi FM lapha eSABC. Mkhaba sikubingelele sikwamukele ekhaya Jikelele. Sibonge kakhulu ukuthi benathi namhlanje. Sibingelele kuwena mamtshali sibingelele kuyithimba lonke lekhaya Jikelele bese sibingelela bonke nje ababukeli abahlezi nathi ngalesi sikhathi. Mkhaba nansi Morocco isize yalithola ithuba elingqayizivele lokusingatha ke imidlalo esezingeni eliphezulu kade bakithi zama. Kuyiqiniso lokho noxolo ukuthi kade bezama ngicabanga ukuthi inhloso yabo izwe laseMorocco ngendlela abayibona beyizwe linothe ngakhona isifiso sabo kusingathi umqhudelano omkhulu wendebe yomhlaba ngoba uzokhumbula nangonyaka ka2026 bebefakile ukuthi basingathi umqhudelano wendebe yomhlaba kodwa ke bahluleka behlulwa ke izwe amazwe amathathu azosingatha lo mqhudelano ngokubambisana ku-United States, Canada neMexico kodwa ke ngikholelwa ukuthi kukodwa ke lokhu ukusingatha lo
umqhudelwano wase-Afrika kusho likhulu ngoba ke siyazi ukuthi osukwini la izolo i-executive committee noma nje singathi isigungu esiphezulu senhlangano engamela ibhola ezwenikazi lase-Afrika kwi-Confederations of African Football abayazi kakhulu nge-CAF ngamafuphi bebehlangene lapha eCairo ukuzovota ukuthi ke ilona kuyiliphi ke izwe ukuthi ngathi umqhudelwano we-AFCON ngonyaka 2025 nangempela ke lamenyezelwa ke izwe laseMorocco engikholela ukuthi bajabule kakhulu izakhamuzi zakhona ngoba umqhudelwano we-AFCON umqhudelwano osezingeni eliphezulu kakhulu noma bengagcinanga ke ngokumemezela abango 2025 kuphela abahost namazwe yazo singathi ngibambisana ngonyaka 2027 nawo amenyezelwa osukwini la izolo mamtshana. Amazwe asentshonalanga wemkhaba ayayeke entshonalanga neAfrika that is ayaye ayibone engomakhonya bezwekazi eAfrika uma ngabe kuziwa ebholeni ingabe nina ke njengabahlaziyi nibabona ngempela belimelana izwenikazi ebholeni? Ngicabanga ukuthi amazwe aseNorth aya investa kakhulu ayifaka imali ekuthuthukisweni kwebhola lenyawo ngeke size sikubalekele lokho yes kuyiqiniso lokho kushoyo kuhlezi kuvela uzokhumbula nje ukuthi Morocco yenze kahle kakhulu emqhudelaneni wendebe yomhlaba ebekade ibanjwe leQatar yaqopha umlando kodwa as ama-Africans bebekhombisa ukungakujabuleli lokho ngoba banalento yokuthi ke bathanda ukuzenza abantu base-Europe or base-America kanjalo kodwa nje ukubhekana neqiniso ngosiza kulombuzo wakho obuzayo kuyiqiniso amazwe aseNorth ayaqinisekisa kakhulu ukuthi ke ayayifaka imali ebholeni yingakho nje ubona ke amazwe ke afana nabo oMorocco oEgypt epheze sezingeni eliphezulu uma ngabe ubhekisisa emqhudelaneni emkhulu efana nale nabadlali bakhona futhi ingakho kusheshe kubelula ukuthi ke bahambe beyodlala phesheya kwezilwandle kodwa uma ngabe uyabheka ngapha thina eSouthern ayikuthanda ukuthi kube nzima ngoba neimali uthola ukuthi ke kukhona osomabhizinisi abaqinile ngokunjalo nohulumeni ukuthi angakwazi ukuthi alethe intuthuko kusukela emazingeni aphansi ukuze izwe likhule kuye kube nzima lokho yingakho uthola ke sesilandela ngemuva ngoba kwakona nje ukubheka izinkundla okudlala kulona ke iqembu lesizwe laseMorocco iqembu lesizwe laseMorocco ngeke ulifanise nebafana bafana mawuthi ke home ground yabo kuthiwa FNB Stadium kodwa uma ubheka ngokwezwe laseMorocco kuthiwa Virus Stadium ngendlela ke abanothe ngakhona nangendlela abaqinisekisa ngakhona ukuthi balithuthukisa ibhola lapho. Ngiyakuzwa lapho mkhaba kusho ukuthi nje ungasho nokuthi ingqalasizinda ke yamazwe lawa sentshonalanga ingcono mangabe kuqhathaniswa nengqalasizinda yalapha eNingizimu Afrika. Kakhulu noxolo yabona nje njengoba sikhuluma nje ngayo eMorocco uma ngabe nje ubheka izinkundla abanazo ezisezingeni eliphezulu engasingatha imidlalo esezingeni eliphezulu ongewamangala noma kuthiwa mhlawumbe ngelinye ilanga kuthiwa umqhudelwano weClub World Cup uyathatha usuye eMorocco ngoba khona inkundla efana njengestade Mohammed V okuyona eyaziwa kakhulu eyisetshenziswe kakhulu mawukuthi kunemidlalo emikhulu okufana nemidlalo yamanqamu yeCAF Champions League ngokunjalo futhi nemidlalo yezwe yakhona lapha eMorocco kube khona inkundla abaJibok El Arab Stadium kube iPrince Moulay Abdallah Stadium kube Stade Adra Stadium Stade de Marrakech Stadium iFez Stadium Stade Ilb Batkocha kukhuluma ngezistadium la esezingeni eliphezulu ngendlela eyisimanga so uyabona ukuthi ke makhona izistadium ezo7 esezingeni eliphezulu ezifana nalezo angeke kwakwenza nawe ukuthi ungabazi ukuthi ke izwe laseMorocco lingelinye ke elinengqala isizinda esezingeni eliphezulu kube khona kamazwe uma ngathi uyabheka nje ukwenzela umzekelo izwe laseCameroon lalikade linikeza ithuba lokusingatha umqhudelwano weAfrica Cup of Nations ngonyaka 2019 kodwa bathi mabebheka ke abalandelelayo ukuthi ngabe izinkundla sezingene elinjani baphoqeleke ukuthi ke baliphuca manje izwe laseCameroon ukuthi lisingatha umqhudelwano weAfCON yingakho ke ngithi kubalekile ukuthi ke mawukuthi niyizwe nifake emalini ukuthi ke lithuthukiswe ibhola nezingqalasizinda zakhona yingakho nje ilo izwe laseMorocco linikezwe ithuba lokuthi lisingatha umqhudelwano weAfCON yangonyaka 2025 ngoba uma ungabubuka ngonyaka 2027 mathatha amazwe azosingatha umqhudelwano wakhona ukubambisana iKenya, iUganda, iTanzania lokho kuyakutshela ukuthi iMorocco kushuthi yona ikulungela ukuthi ngakwenza lokho ingakho bayibeke ngaphambili ngonyaka 2025 kwase kuthiwa laba iKenya neUganda neTanzania asibanikezeni u2027 kuze sobanikeza ithuba lokwenza amalungiselelo awo lomqhudelwano. Hayi cha izistadium ezo7 ezisezingeni eliphezulu kushuthi ingakho ke ngesikhathi sithola thina ithuba lokusingatha umqhudelwano wendebe yomhlaba ngo2010 yabonakala ikhala impela iMorocco ukuthi hayi cha bekuyiyo bekumele ukuthi ngabe inikwa leli thuba nina ke njengabahlaziyi bebhola nakubuka kanjani ukukhononda kweMorocco ngalesa sikhathi?
Ngicabanga ukuthi bakhononda ngendlela bakhononda ngayo kodwa ke enye into ebalekile uma ngabe ubhida noxolo isoka sakho ngoba ukuba nezinto onazo ogabe ngazo isoka singekho ngeke usize ngalutho thina lokho esisuke sibheke ukuthi liphize lingahost yes iningizimu Afrika yaphumelela ekutheni usingathi umqhudelwano endebe yomhlaba ngonyaka 2010 because okwakubekwe etafuleni konke kwanginezikhathi ukuthi ngesikhathi esokuthi izitadium ezokuthi zobe sezikulungele amahotela ke indawo zokupractice amaqembu akuzona izinto eziyinkinga lezo nakho bababonisa ezithombeni yonke into babona ukuthi hayi iningizimu Afrika ngeke izihlulo ukuqala kabusha izitadium efana no FNB Stadium ilungise o Nelson Mandela Bay o Mbombela Stadium olona o FNB o Moses Mabhida so kwabalula ngalokho ukuthi ke etafuleni esasikubekile thina kwakuthe ukunotha kunalokho okwakubekwe iMorocco ngoba engingakusho ukuthi iMorocco yafika nje yona yadla ngamabala kuphela ukuthi hayi sivele sesinazo into ezifana nalezo kodwa ukubuka ukuthi kuphi enizokuqala phansi nikwenze kube sezingeni lokusingathi umqhudelwano wendebe yomhlaba yes kuyiqiniso bakhala kodwa thina sathi uma ngabe sibuka siyibona iplan yeningizimu Afrika ukuthi hayi cha yabona bekuthishwa abantu abanesisoka ngempela la bebengeke bangabuyi na ingoduso na kanjani kodwa nangempela kwathi makufika isikhathi sokuqala komqhudelwano wendebe yomhlaba zonke izinto zayisezingeni eliphezulu ingakho nawo sathi mangabe sosingatha waba sezingeni eliphezulu engikholelwa ukuthi futhi njengoba iningizimu Afrika ifiso ukusingatha umqhudelwano wendebe yomhlaba yabesifazane ka2027 ngeke ngamangala futhi makuthiwa World Cup elandelayo yabesifazane izosingathwa la iningizimu Afrika ngoba singelinye lamazwe aseAfrika eselikhulile ngeinqalasizinda ngokunjalo futhi esesikubonile ukubaluleka kokusingatha imiqhudelwano emikhulu. Sibonga kakhulu ke Mkhaba ngesikhathi sakho sikufisela usuku oluhle. Sibonga kakhulu noxolo. Mbukelelo bekusibuso Madonsela odume kakhulu ke ngelika Mkhaba uyintatheli yeindaba zezemidlalo lapha eSABC ngaphansi komsakazelo omphakathi ukhozi FM olumaphiko phiko okwamanje ke mkhulu sinjike qhu ngapha ngasedolo sobe sesibuya ke sesingene eholeni lethu esibili sesiphathele indaba ehamba phambili.